Wengenza kwethu ake ngimbingelele nginamukele kuzonke indawo la kuzofika khona le video. Igama lami ngumsizi aka Inkosi Admin. Namhlanje sibhalele komunye wabalandeli be-page lethu wabhala ke kanje: sawubona admin, ngicela kungenzi anonymous. Nginenkinga enkulu la mhlambe ngalithola usizo uma ungaposta ke kwi-page na kwi-channel yakhe. Nginenkinga ke yokushaya indlu abu kakhulu, kodwa ke sengithe ukuyiyeka ngiyazama ukuphuma kuyo ngoba ke ngiyabona ayengisize ngalutho. Kunalokho kuyangibulala, nginama side effects ayo ke induku yami ayisaqini ngokwanele. Livuka ke noma livuka liyashesha ukuwa. Sengize ngiyazonda ke kwanami umuntu wesifazana, angisondelani naye ngoba ke ngisaba ihlazo. And ke ngithanda amantombazane kungukuthi ke ngivele ngiziqhelelanise nawo ngoba ke ngiyasaba ukuba nehlazo. Inyama le noma ke ngaphansi ihlezi ibhlungu, namathumbu ehlezi kubhlungu. Ngenxa yayo ke ngidinga usizo lana ke uma kukhona umuntu oke wasizakala ngalento, ngicela ke angithinte. Ngifuna imizwa yami ibuye back, nami ke ngiphile ngibe umuntu. Ngicela ke abantu abangakayishayi bangazami noma ke bengazami ukuyiyeka ngoba ke kusasa uzoba nenkinga yalento iyabheda. Ngiyacela konosizo angisize, sengikhatheleke yilento. Bafethu ubhale kanjalo ke umlandeli we-page lethu ocela ke usizo. Mawukuthi mhlambe unalo usizo, ungangithinta lapha ku WhatsApp ungibhalele nambeni yami ethi 079 655 9670, noma ugijima ushona lapha ku Facebook search page lami uthi Msize SA, uzothola wonke ama details mayelana nami. Hlangana lapha ku comment section ngizwe ke uvo lwakho nombono wakho ukuthi mhlawumbe ubhuti engasizakala kanjani kule nkinga ke abhekane nayo.